Ngisacela ukubingelela ngoMangothobana. Isangoma esibulawa ezinye esibulawa ngamathambo. Phathwe khubalo isandla sensimbi. Namhlanje ngizokhuluma kakhulu amabhodlela. Asekhona ke amabhodlela futhi ke aphelele manje. Ngicela ukuthi ngike ngikuvezele nawo la. Leli ibhodlela leli lokuthi uthandeke. Isiqabo kahle kahle sokuthi uthandeke. Wena ongathandeki ebantwini, wena ongathandeki noma kuthiwa umuntu wesimame noma umuntu wesilisa, wena ongathandeki, nasi isiqabo. Phinde futhi kube nanasi esinye isiqabo. Isiqabo nalesi, lesi ke sinamandla kakhulu, sidinga abantu besilisa kakhulu, ngoba ukuze uthandeke uthando nje ngabantu, uthandeke mawuphethe, uthandeke nje noma uyihambele emgwaqeni, umuntu ekhona ukubingelela, ungabi nesigcwaco, ungabi nesidina. Thola nanti ibhodlela naleli futhi nalo naso lesi isiqabo, ungabi nesidina. Kuye size kunandi leli green bodla lokugeza, leli lokugeza. Wena othi inyanga usuhambe kakhulu, wena othi imithi ku, wena othi umuthi kuwo usebenzi, wena othi umuthi kuwe wavalwa. Umuthi ke vele uyavalwa ke kumuntu, izinyanga ziyakwazi lokho, nabathakathi futhi bayakwazi, yibo abavalayo ini imithi ukuthi ingasebenzi. Kodwa umuthi uma ungasebenzi kuwe owenhlahla nokuthi ukusize, kusuke kuyinkinga. Kodwa lo wokuthakatha uma ugadlwa uyasebenza, kusuke kuyinkinga ke lokho, ngoba awukwazi ukuvika. Wena kuwe ziyangena nje kuphela induku, akuvikeki. Into engikhulume ngananti ibhodlela leli elivula imali evalekile. Leli bhodlela ke livula ini imali evalekile kuwe. Makhona imali evalekile liyavula leli nakuwe nje esandleni. Bese la sivusa ini inhlahla kakhulu kuphi ethongeni. Uma usebenzisa lamabhodlela ke into eyenzakalayo uyaphupha, uyaphupha ithongo lakho likhuluma nawe. Kunabantu uthola ukuthi umuntu uyaphupha, mhlawumbe umkhulu wakhe umuphi inkomo eziwu5 ongasekho, mase yathula. Ngalesikhathi uphupha ekupha le inkomo eziwu5, kunekusho ukuthi lelibhodlela leli liyakhombisa ukuthi ithongo liyafisa ukunginika into, kodwa manje kunento evalile yabathakathi. Noma kukhona umuntu osebenzisa ithongo, buya kimi mase ngikunikele enye ibhodlela mase